Precious uyahlanya. Uthi mina ngiyekele i-weed. That's weird. Like, Ruth was there when nobody was there for me. So I can't be a betrayal. Nangale kwalokho nje, phela sengiyekile useyangigabha ngingasabhemi. Like, it's hard ukugowa usoba. Hey. Hey, kanti khona khona la. Yeah, and usanda ngene njalo. Awu esikhotha mfana wami yenza ngamandla mani ubaba uxinekile lapha. Ngenzeka noma ngabe yini. Hawu, baba kanti wena yazi ngithi uma hey cisho libone ithuluzi lami. Hey khohlwa amathuluzi mani uyanya lapha noma wenzani? Ngoba usungathi uthi ngiyanya ngikhuluma. Oh, uyanya. Eish. Hayi pho kwanganuka pho kungabe udlala amadayisi etoilet lami. Hayi, ngiyanya. Hawu. Eh sheshisa phela. Isimakade ingenzeki leyo nto. Vala amavalvo. Eh Mnqobi mfana wami ngicela usheshe. Hawu baba sengizophuma mince kokugcina. Kwathi dwe. Ayanyiwa namhlanje. Hayi. Hey Westcott, wazongidakela wena. Ngizophuma la ngikushaye. Hayi lutho baba ngibuka ipost la ku Facebook zidabi. He. Bawaphaphakapaka. Hey ayifuseke leyo papa. La mtawunge leli gceke. Ngiyabuya baba ngisaya la ka auntie. Hey kwenziwani lapho kotholakele? Uthe u-auntie ucela ngizomshintshela i-profile picture yakhe ku-Facebook. Oh, lezi zinto zenu, hey, otholakele nokuba amathatha. Hey, okay, hamba kulungile. Awu hey, simix dog. Hawu, hey umnyando oyimele izinja madoda. Hamba kanjani? Hey kuyabheda mfethu. Awenze phela nakho umuntu ezoshweba ishabadu. Yenzeni manje? Awungiboleka iroom mfethu, ngisafuna ukubonga kancane. Hawu ngeke angivumi. Ngathi usubonga kakhulu phela endlini yami. Ngiyahola simix kusasa. Manje? Hayi shem cha. Usuyabhamba. Awu, lewena uthola umsebenzi nje usuyeyisa. Oh, shuthi ngangi right ngibroke eh? No, uma ubroke uba ne-low self esteem but usune-attitude nje ebolile awukwazi uyithatha. And le attitude akuyona amapantsula. Yazi imali iyamshintsha umuntu. Lapho isalari lakhe ayifikile ngisho ku-10K but usushintshile. Uyazi kusele kancane ukuthi isalari yami ibe u-10K. Akufani kunohola u-370 bese kuhamba uba broke bese uhamba uboleka izindlu zabantu ngoba ekhaya kini kuyi-4 in 1. Yini 4 in 1? I-4 in 1 u-one room owenza njengo-4 room kanje. Like kunembhede, kunesigigi, kunekhishi. So konke lokho kusendaweni eyodwa. Sengathi ungaxoshwa emsebenzini.